abantu akeke babuyele ekuyokhonzeni uNkulunkulu ngeqiniso, ngoba ezulwini awungeni ngokuthi bewusonta, awungeni ngokuthi bewuyi-member of the church, futhi awungeni ngokuthi bewukwenza konke okwasesontweni, bewuparticipate uzenza zonke izinto. Funeka ikholwa, mase likholwa kahle kahle lendlule kulezo zinto, lifike ku-standard la lesaba khona selikhonza ngomoya nangeqiniso. Yes, la lesaba khona uNkulunkulu. Uyabona ukuthi there is a danger la yokuthi hayi mina nginesonto lami, hayi mina ngikhonza lapha, hayi mina ngenza yonke into, hayi mina umfundisi wami. Uyabona ukuthi kune-danger la. Yeah. Ukuthi it's possible ukuthi umfundisi ungathi ukhonza usubmita under yena, but ekugcineni ungangeni ezulwini together with your pastor. Kusho ukuthi la akusukuthi wena uyakholwa, kusho ukuthi la akusukuthi uyeza esontweni, akukufaka ezulwini lokho. Noma isonto lakho lingaba nama-millions, kukhonza ama-million esontweni, akusho ukuthi ama-million ayesontweni ayezulwini. Noma isonto lingalikhulu kangakanani kuthiwa isonto lomhlaba, akusho ukuthi liyezulwini. Ukuya ezulwini kulele kumuntu as individual, akulele even to your pastor or to your bishop. Uyezulwini kulele kutheni wena, how faithful you are, understanda kangakanani uNkulunkulu, umsaba kangakanani uNkulunkulu, uyigcina kangakanani intando. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on Sunday on camera, this thing as usual. I got my man James and on my right, I got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. There's road to 200,000 subscribers. So please subscribe and like and make sure you share and you join the membership. Please, guys, join the membership to support the channel. Please, 20 Rand a month. So please join the membership. Thank you so much to those who are starting to do something for uBongani, about donator for uBongani waseMpumalanga kade fikile la kade khala ngokuhlukunyezwa iformer MEC yaseMpumalanga. So siyabonga kakhulu, sicela nje ukuthi nabanye ababheka le show abangodokotela abayini, because udinga nezinto zodokotela nani basisize ukuthi bavele obala bamnike usizo, kanjalo nabalakho bakhona ukuthi bengaphosa okuncane, sicela ukuthi bamsize kube khona bamphosela khona. Kubuhlungu kakhulu into eyenzeke kuye, so yeah, kubuhlungu kakhulu. So yeah, James, how are we on Grace? Once again, thank you for the support, for the amazing support. We highly appreciate it. We are on Grace. Bob Mott, welcome to the studio. Amen. Yeah, usiphethe wabumotha namhlanje, uthini Ganda kuba Mott? Sabonga babamotha ukuzivakashela namhlanje. Yes. Ixesha lika Yesu manje, dijiphinga tsachiritsi. Amen. Yeah, it's God's time. Amen. Mntawethu siyabonga. Bamotha sikubingelele futhi sikwamukele eshowini. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike namhlanje uzosivakashela. Sicela ubingelele ababukeli emakhaya emva kwesikhathi eside bese singena odabeni la namhlanje. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. Thanda ukubingelela abalaleli noma ababukeli emakhaya bonke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga ukuthi ngiphinde nami ngithola ithuba lokuthi ngibe khona la namhlanje. Ukuthi ke ngoba phela angisho lana miningi imlayeze khona. Yeah. Kodwa ke kuba kuhle futhi ukuthi sizoshumayela. Yeah. Senze lokho esibizele khona. Njalo. Sibizele ukushumayela izwi likaNkulunkulu. Ngoba abantwana bakaNkulunkulu bayalidinga izwi. Ngamanye amazwi bomile kakhulu. Badinga uNkulunkulu abantu. So sizele lokho ukuthi sizoshare nje izwi likaNkulunkulu kafishane. Ikuphi mhlawumbe esikhuluma ngakho namhlanje masingangena kuko? Yeah, uyazi sorry, isikhathi samanje ivangeli litwistiwe noma ivangeli lijikiwe lashintshwa. Kwangasabi levangeli leli uNkulunkulu bekade alifuna ukuthi lishunyayelwe emhlabeni. Kodwa abantu abahambe phambili ukushintsha ivangeli
yilaba abashumayeli abafike bashumayela lokho okufunwa yibo, hayi lokho okufunwa uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu mawukuthi ukubizile kufana nokuqashwa efemini. Uma uqashwa efemini uqashelwe ukwenza intando yabaqashi bakho. Sema-apply nasevangelini. Evangelini mawubizwe uNkulunkulu ubizelwe ukwenza intando yalokubizile kaNkulunkulu ukuze athokoze yena, athokoziswe uwe ukuthi wenza intando yakhe. So now esikhathini esikuso liyashunyayela ivangeli, bagcwele abantu emhlabeni abafundisi bayashumayela, kodwa abakashumayeli le efuna uNkulunkulu. Bayifew kakhulu abantu kulesikhathi abashumayela le uNkulunkulu ababizele yona. Iningi labafundisi noma labashumayeli abakhona bathe bephuma bebizwe uNkulunkulu kuyoshumayela iqiniso, balishumayela iqiniso ekuqaleni, kodwa in the long run bashintsha imessage, kwangasabi le message uNkulunkulu ababizele yona. Baqala basebekhuluma intando yenyama. There is a reason yokwakhiwa kwebandla. Yabona makwakhiwa isonto. Makwakhiwa isonto. Asiqale la. Uma kwakhiwa igaraji, yini umsebenzi wegaraji? Umsebenzi wegaraji ukuzolungisa imoto. Umsebenzi wegaraji uthole igaraji, mhlambe igaraji liba nama department athize, mhlambe suspension, suspension kube ibody, kube i-engine, kube i-electrical. Zonke lezo zinto zenza i-condition yemoto ukuthi ibe ku-order, ibe ngendlela right, ibe ready for to hit the road. Yabona? Yonke leyo nto yenzelwe ukuthi imoto ifanele ihambe emgwaqweni, ingamphazamisi udriver wayo. Yenze lokho ekhandelwe khona. Imoto ikhandele ukuthi ikwazi ukukususa from point A to point B. Yabona, ukuthi ikwazi ukuthi you must traveling around. Yabona, umsebenzi wemoto. So ke uma imoto ingekho ku condition izohamba nawe kutholakala ukuthi kuba na problem iyastaka whatsoever. Uyayibona le nto. So manje ke igarage lenzelwe ukuthi imoto ibe good condition, ibe ku order la. So kungamangalisa uthi uyafika egarage uhlushwa i-engine yemoto, ufike uyifake imoto egarage, bathi bayilungisile i-engine, kodwa ithi yaphuma emgwaqweni ismoke or iphuma ikuhluphe, kusho ukuthi leyo moto ayikakabi ku good condition. So ngizama ukuthi ke kunomsebenzi wegarage ukuthi why igarage likhona. Sengiyasho ukuthi igarage ziningi izinto ezikhona egarage. Kukhona abaspecialize ngesuspension, kukhona abaspecialize ngeengine, njalo njalo. So nathi ke la evangelini kunalento ebizwa ngokuthiwa yi-5-4 ministry. Evangelini. I-5-4 ministry yenzelani? Yenzela ukwakha umzalwane. Angazi ukuthi niyangizwa. Kune-5-4 ministry. I-5-4 ministry yenzela ukuzokwakha ini? Umzalwane. Umzalwane utholakala phi iningi labo? Batholakala esontweni. Beza esontweni. So kusho ukuthi i-5-4 ministry kuba nabavangeli, kube abapostoli, kube nabo-teacher, kube nabaprofeti, and teachers also and so on. Bonke labantu umsebenzi wabo noma i-assignment yakhe iyodwa ukuthi umzalwane ahambe kahle, aqonde endleleni, uzolungisa umzalwane ukuthi umzalwane aqonde. Uma kuthiwa nje kune-5-4 ministry, i-5-4 ministry umsebenzi wayo ukuzoqondisa umzalwane. Ngoba abavangeli kukhona laba abafike kushuthi bamlande esehlane ngathini esesigangeni,
bamlande bambuyise endlini kaThixo bese kuba khona abazomlungisa umzalwane alungiswe ulungiselela ukuya kuphi njalo yezulwini. So ke ingazathi kulesikhathi esiphila kuso igoli labashumayeli akusesiyi one goal ukuthi abazalwane abantu abaphendukayo is to reach heaven. Sekungazathi indlela eyenzeka ngayo sekwenzelwa ukuthi kusetshenzela ama-pocket manje ukuthi makugcwala ama-pocket wabantu wabafundisi or wabashumayeli whatsoever. Akusasetshenzela ukuthi igoli lokuthi umuntu ma eshunyayezwa ukuthi ngelinye ilanga afuneka aye ezulwini. Yabona ulungiselelwa ukuya ezulwini kusho ukuthi indawo ekuthiwa isonto uNkulunkulu ma enza isonto mayeqala nje ukwenza isonto okay asithi mayekhipha uIsrayeli eEgypt wayemkhiphela ukuthi ufuna ukumlungisa la endleleni ukuze alungele ukuyongena eKhanani. Mayengena eKhanani unikezwa imigomo yokuthi mase ungenile eKhanani wena Israyeli sekumele ungene eKhanani engqondweni yakho kugcwele uNkulunkulu, kugcwele ukwenza intando kaNkulunkulu, kugcwele ukwesaba uNkulunkulu. Uyabona? So manje ke uma ekhipshwa ke eEgypt ukhishwa ngoba eEgypt kunabonkulunkulu bakhona. Same applies naseKhanani kunabonkulunkulu bakhona. Kodwa injongo kaNkulunkulu ukuthi kuIsrael fanele kukhishwe ku-uprootwe ingqondo yase-Egypt. Futhi angakhophi izinto zaseKhanani. That is why uNkulunkulu ke afuna ukuthi umuntu amlungise. So uSolomoni noma uDavide mayelungiselela ukwakha ithempeli likaNkulunkulu kwakunesizathu ukuthi why fanele lakhiwe ithempeli likaNkulunkulu. Ingoba uIsrayeli fanele abe nendawo la azohlanganela khona afundiswe ngoNkulunkulu wakhe ukuthi generation to generation ezofika funeka ifundiswe ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa njani, ukuthi yiziphi izinto abazalwane okumele bakwazi ukuzibaleka ukuze uNkulunkulu angasuki kubo. The reason yokuthi sihlangane emabandleni ukuthi funeka uNkulunkulu abe nathi. Kodwa ke uma sekufika kulesikhathi sikuso izinjongo zabashumayeli balesikhathi akusukuthi abantu baziswe ngoNkulunkulu. Kodwa sekuwukuthi abantu baza abashumayeli, baza abafundisi, besaba abafundisi, bakhonza abafundisi. Njengamanje njengoba silama ngathiwa kunomfundisi othize ozofika estadium esithize la kungagcwala istadium kugcwalele umfundisi. Yabona ke lento. So into ke esikuyo kulesikhathi ngoba ngiqalile nje ngathi na kubalekile ukuthi sishumayele ivangeli. Njengami mina ngumshumayeli fanele ngishumayele ivangeli. Ngilishumayela linjani ivangeli? Lingalendlela uNkulunkulu alifuna ngayo. Ngoba kusasa uma singayenzanga leyo one day we will be accountable. It could be now or later, but one day umuntu nomuntu la kulomhlaba uyoba accountable ukuthi walithola ithuba lokuveza uNkulunkulu ebantwini kodwa wangamveza uNkulunkulu ebantwini, kwavela yena ebantwini. So in danger ekhona emhlabeni ukuthi abantu noma abafundisi noma abashumayeli balesikhathi kuvela bona, akuveli uKristu ebantwini. Kudinga kugcina abantu. Uyabona abantu bayakwazi abantu balesi sikhathi ukuthi uma ngabe kuvela umfundisi noma mangabonakala ukuthi awunanga umfundisi ngathi kuzomfundisi ngapha. Uyabona bangaklina yonke into engcolile benzela ukuthi umfundisi angaboni. Kodwa uNkulunkulu bayakhohlwa abakwazi ukumklinela, abamklinela uNkulunkulu. Benzela abantu umfundisi. Kusho ukuthi besaba umfundisi. So le ngqondo le mindset yokuthi abantu bagcine sebekwazi ukukhonza abantu yinto eyenziwa ngabapristi eqala kubapristi. Kusho ukuthi abapristi baqale bafika la bengamsabi khona uNkulunkulu.
Therefore lokungamsabi uNkulunkulu kwabapriest noma kwabashumayeli noma kwabafundisi kwayesekwehlele ebantwini ukuthi abantu bangakwazi ukusaba uNkulunkulu but instead bakwazi kodwa ukusaba abantu. So into efanele siyilethe siyibuyisele ebantwini ukwesaba uNkulunkulu njengoba izwi lisho lithi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. So esikhathini esiphila kuso abantu bagcwele umhlaba bayamkhonza uNkulunkulu, ngiyakutshela iqiniso, bayamkhonza, baya einkonzweni bagcwale. Kodwa abayele ngoba besaba uNkulunkulu. Bayele ngoba besaba abantu. Kunelizwi la elithi kuzisikhathi lapho abantu abayomkhonza uNkulunkulu bayomkhonza ngomoya nangeqiniso. The reason yokukhonza uNkulunkulu ukuthi funeka akhonzwe ngomoya nangeqiniso. So yilokho engulethile kakhulu ukuthi abantu akeke babuyele ekuyokhonzeni uNkulunkulu ngeqiniso ngoba ezulwini awungeni ngokuthi bewusonta, awungeni ngokuthi bewuyi-member of the church, futhi awungeni ngokuthi bewukwenza konke okwasesontweni, bewuparticipate uzenza zonke izinto. Funeka ikholwa, amaselikholwa kahle kahle lendlule kulezo zinto. Lifike ku-standard la lesaba khona sikhonza ngomoya nangeqiniso. Yes, la lesaba khona uNkulunkulu. IBhayibheli kukaningi ke liveza ama-chapter namavesi akhona eBhayibhelini ngoba iBhayibheli liphefumulele uNkulunkulu. Njengoba liphefumulele uNkulunkulu kwenzela ukuthi thina lithi fanele silishumayele ivangeli kuyisikhathi noma kunesizo ngoba kuzisikhathi lapho abantu bezozibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Uyayibona leyo nto leyo. So umsebenzi wethu kulesi sikhathi ngifisa ukuthi ngikhulume lo mlayezo ukuthi ngibuza umbuzo ukuthi kahle kahle ibandla isikhathi esikuso siyasho na ukuthi uma kungafika i-rapture namhlanje out of 100% bangakanani abantu abayokwazi ukuhamba nge-rapture? Ngoba isikhathi esikuso mawubheka the population of the world uyabona okay 100% abantu bakhona emhlabeni abamkhonzayo uNkulunkulu kodwa abekho kuNkulunkulu, meaning that uma ngathiwa kwenzeka i-rapture noma mangathiwa kubuya uJesu kusho ukuthi abantu abaningi asithi ku-100% kungahamba only 3%, even less than 3% yabazalwane abangahamba bayizulini or yabafundisi abangahamba bayizulini. Ngeke kufike even ku-5% number yabantu abangayizulini ngoba isikhathi esikuso isikhathi la abantu benza intando yabo bengenzi intando kaNkulunkulu. Right, sengizoya ke evesini ngithe angifuni ukuba mude kodwa nje ngifuna ukuyikhuluma le ndaba yokuthi uNkulunkulu insindiso is a matter of must, i-forced kuNkulunkulu. uNkulunkulu wonke umuntu ufuna ukuthi asindiswe, kuyi-forced ukusindiswa kuNkulunkulu. Kodwa ebantwini insindiso iyi-choice. Is your choice ukuthi usindiswe Chris? Singalizwa ivangeli sonke la kodwa uthola ukuthi iningi lethu akufiki la sithi sikhetha khona ukukhonza uNkulunkulu. But kuNkulunkulu insindiso is a must, i-forced kuNkulunkulu. Because why? Because uma ungafa ungasindiswanga angeke uye ezulwini. Kusho ukuthi is a matter of must ukuthi usindiswe. So kuNkulunkulu insindiso i-forced, but kubantu insindiso i-choice. Kuba i-choice yabo ukuthi bayamlandela uNkulunkulu noma bamlandeli. I-choice yabo abantu. But although i-punishment noma i-reward yomuntu uNkulunkulu eyiphethe yena. Wazi kahle uNkulunkulu ukuthi uma ungazange wamkhetha emhlabeni, your reward you are going to hell. Kusho ukuthi is a forced ukuthi umuntu wonke ophila emhlabeni asindiswe. Kusho ukuthi thina masila emhlabeni sibekwe ku planet Earth la fanele sikhethe khona ukukhonza uNkulunkulu. La kufanele si-understand khona ukuthi uNkulunkulu is a creator of heaven and earth. Udale yonke into. Therefore ufuna bonke abantu ukuthi basindiswe ngoba izwi lisho lithi
God want every man to be saved, ukuthi wonke umuntu asindiswe afinyelele kulazini iqiniso, because kuNkulunkulu insindiso iyi-forced. That is why akhetha ukuthumela uJesu emhlabeni, because efuna ukubuyisela abantu kuye, abantu abaphumile, abantu angisho basukile. That's why kunobonda uJesu athi maye esiphambanweni kwadinga ukuthi alibhidlize, because uJesu yini uyi-mediator between man and God. Udonga oluhlukanisa umuntu noNkulunkulu udonga lesono. Kusho ukuthi abantu kumele ukuze babuyisane noNkulunkulu funeke kusuke udonga lesono olume ebantwini noNkulunkulu lususwa ubani uJesu, because uJesu uba yini uba i-mediator uba umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. So abantu ukuze babuyelane noNkulunkulu fanele baye kuJesu njengenkosi nomsindisi, bamukele uJesu. Kusho ukuthi uJesu uyidwala, is a rock osisa kuNkulunkulu, noma uJesu yi-bridge elisukelisela kuNkulunkulu. So insindiso kuNkulunkulu is a must ukuthi umuntu asindiswe, but ebantwini insindiso i-choice, ngoba wena funeka ukhethe ukumlandela uNkulunkulu, futhi funeka ukhethe ukungamlandeli uNkulunkulu. Mawukhethe ukumlandela uNkulunkulu kusho ukuthi your soul is saved, iyakuphi iyezulwini. Kodwa mawukhethe ukungamlandeli uNkulunkulu, meaning that you will never see the kingdom of God. Ngizoya ke ema-chapteni ekufanele ngikhulume ngayo. Asiqale ngo-chapter number 7 uverse 21 kaMatthew. Okunye ngizokulandela ngoba maningi amavesi bekubele ngikhulume ngawo, maningi, kodwa ke amanye ngizowalandela. Kufanele ngiye lapha ku-chapter number 3 also ka-Book of Revelation verse 15, kodwa kwamanje ngicela u-7 verse 21 ngoba lamavesi ngoba eseBhayibhelini chapter 7 verse 21 awabhalelwe ukuhlobisa. Cishe sewungizwile, cishe omunye uzongizwa futhi uma ngithi uNkulunkulu ipurpose yakhe udinga abantu babuyelane naye ngoJesu. That's why kweza uJesu ukuthi abuyelane naye, right? Yini umsebenzi wamasonto? Angisho ke sengichazile ukuthi umsebenzi wegarage yini. Wonke umuntu uyazi umsebenzi wegarage. Lingadivide igarage libe njani. Igarage, amagaraji umsebenzi wawo ukulungisa imoto. Imoto kukhona la egarage oyilungisa ngaphakathi uphinde uyilungise nangaphandle. Asikhuluma iqiniso Chris. Imoto nawe Ganda no James. Imoto abantu bayayithanda. Abantu bayifaka ku-car wash imoto, iwashwa amavili, iphorishwe ibe yinhle. Kube ngazathi ayizukuhamba kuphi? Emgwaqweni. Niyangizwa? Ihlotshiswe imoto, bayidecorate, bayenze iziningi izinto abazenzayo emotweni. Bayilungisela ukuhamba kuphi? Emgwaqweni. Iyayithola idust, kodwa baphinde baqhubeke bayigeze ngoba bayinakekela imoto. Kanjalo lo muntu okuthiwa ayikhona uyadinga ukunakekelwa, abe kumzalwane, umbone, umbheka lapho uthi loya muntu loya kunento, kune-nature kaNkulunkulu kuye. Kunani? Kune-nature, kunemvelo kaNkulunkulu kuye. Umbheka, uyabona umzalwane akudingeki azakhuluma ayichaze kimi ukuthi mina ngumzalwane. Yabona inkolo zabo Muslim nezinkolo lezi ezinye ezikhona la, kukhona inkolo umuntu umbona nje ngedressing, lo inkolo ethi, lo inkolo ekhulu. So ngizama ukuthi umzalwane njengoba sikwazi ukunakekela imoto, wena mnini wemoto ozoyigibela funeka ibe yinhle ngaphakathi, ibe clean kuphi? Ngaphakathi, iphorishwe, ifakwe yonke into ngaphakathi. Angisho? Iphinde ilungiswe kuphi? Ngaphandle. Ibonakala imoto ukuthi le moto igeziwe, uqala uyibone kuphi? Ngaphandle. Cha, yazi ya clean imoto. Bese uzokwazi ukuyibona ngaphakathi.
So ke manje iyahlupha lento yevangeli namhlanje yevangeli namhlanje ekuthiwa ivangeli namhlanje kuthiwa ukukholwa kukuphi ngaphandle kusenhlizweni uthi ukukholwa ngaphakathi ungakhathazeki ngebhodi ukuzibonakala ngisho imoto ukuthi clean yinhle uyibona ilapha ngaphandle cha le moto igeziwe imoto mayigeziwe ngaphandle mayigeziwe ngaphakathi noma ingaba clean kanjani inukeni kodwa ngaphakathi mayingcolile vele kube umnini wayo ngibona abantu ama-taxi bayiclean imoto bayinhle imoto yama-taxi right bayinhle bayiwashe ngaphandle bayiclean ngaphakathi uthi mawungena nawe wena mgibeli ngaphakathi ububona ukuthi cha yinhle iclean lo muntu odriver le moto uneat amen so how much more ke la kuhlala khona umoya ingcwele noNkulunkulu kufanele kube clean kuphi ngaphandle or kufanele kube clean kuphi ngaphakathi kuphela kumele kube clean la kuhlala khona bani uNkulunkulu la kuhlala khona umoya ingcwele lalela igama lithi umoya oyingcwele so ke iBhayibheli liyasifundisa ukuthi as much as uNkulunkulu engcwele bese lithi nathi masibe njani masibe ngcwele ngoba uNkulunkulu njani ongcwele ngithena ngizowathinta amavesi amaningi sizowafunda ngoba sishumayela ivangeli la kusho ukuthi isikhathi esikuso isikhathi la abantu besukile belahlekelene kakhulu noNkulunkulu yet bayakholwa kodwa uNkulunkulu unjani ulahlekile akekho ngamanye amazwi abantu bayamkhonza uNkulunkulu kodwa bamthandi ngoba uma ngabe umthanda uNkulunkulu uzoyenza intando yakhe ngicela ngifundele lo verse number 21 chapter 7 not everyone who says to me Lord Lord will enter the kingdom of heaven. Okay, what is the reason yokukholwa? What is the reason yokukhonza? What is the reason yokuthi umuntu abe born again? Is to be saved. Is to enter. What is the reason yokuthi ube saved? Is to enter heaven. The kingdom of heaven. Yabona lento? Yeah. Masi la emhlabeni sikholwela ukuthi one day funeka singene ezulwini. Masindlula la masifa or makufika isikhathi serapture funeka singene ezulwini. That's the reason yokuthi sikholwe. So now ngazathi singabazalwane asayazi destination yethu. What is our destination? Kusho umzalwane funeka he must come back to the senses now ukuthi what is the reason yami yokuthi ngikholwe? What is my destination? Ngoba ngikholwa why fanele ngikholwe? Why fanele usindiswe? Why fanele ngisindiswe? Why fanele kushunyayele ivangeli so that umuntu azo repent from his sin? Why funeke you must repent in your sin? Ukuthi funeke ngiyokungena ezulwini. The goal lo muntu ophendukayo ukuthi ngelinye ilanga funeka bese ezulwini. That's the goal. So uma ke sesiye eBhayibhelini njengoba sifunda lencwadi manje sizoya ku chapter 3 verse 15 we Revelation masuka le chapter ifundayo John James ithi not everyone who say Lord Lord. Uyabona ukuthi there is a danger la yokuthi hayi mina nginesonto lami, hayi mina ngikhonza lapha, hayi mina ngenza yonke into, hayi mina umfundisi wami. Uyabona ukuthi kune danger la. Yeah. Ukuthi it's possible ukuthi umfundisi ungathi ukhonza usubmita under yena but ekugcineni ungangena ezulwini together with your pastor. Ngiyabona inkinga la. So leli verse engililandayo ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu angisiza ukuthi angidirect ama chapter engifanele ngimafunda ngoba ngiwafundi ngokwami. Yeah. Mina ngithi ngiphethe umlayezo othize kodwa ufika ushintshe. So lithi le Bible verse olifundayo lithi not everyone who say Lord Lord will enter in the kingdom of God. Yes. Only the one who do the will of God. Kusho ukuthi into ebalekile la kithi esikholwayo emhlabeni funeke sibe negoal yokuthi where you will spend your eternity one day. Because kuzisikhathi la uzoba ku eternity khona. Okwamanje you are still on earth but kunesikhathi la uzodinga ukuthi ususwe kulomhlaba uye ku eternity. And then uma ufika ngale ku eternity you will be accountable ukuthi uNkulunkulu did you serve God faithfully or umkhonze ngokwendlela yakho noma ngokwenyama noma ngokwemizwa yakho. So leli verse lithi
akusibona bonke abathi inkosi inkosi abazongena ezulwini. Hawu, kanti ngobani? Kusho ukuthi amasonto egcwele umhlaba engaka. Oh, akusiwona wonke. Awu, abafundisi begcwele umhlaba bengaka, kodwa iBhayibheli lithi akusibona bonke. Abathi inkosi inkosi abazongena kuphi? I-reason yokukholwa, i-reason yokuya esontweni, i-reason yokukhonza uNkulunkulu ukuthi one day you want to reach heaven. Ufuna ukuba sezulwini. So, yilento ke elahlekile bazalwane engifuna engikhuluma ngayo, engilethile ukuthi kunento elahlekile emhlabeni esikuwo. Kunabantu abake baba khona la, abobaba abake baba khona la, ababeshumayela ivangeli long time ago. Way back le kuma 70s, 60s, abadala. Abanye asibazi, njengami iningi labo angibazi abaningi. Kodwa futhi bakhona akade abaye baba nelakhi ukuthi babe nabo, bahambe nabo, bashumayele nabo, noma babe semabandleni wabo. Kodwa namhlanje leyo nto labo bantu bayilahlile. Kunabantu la emhlabeni basekhona, abanye abasasekho. Ngizothini? Babe khona ngezikhathi zabo Bhengu, babe khona ngezikhathi zabo Ngidi, babe khona ngezikhathi zabo Chiliza. Even ikhathini zabo Duma babe khona labo bantu. Bayabazi ukuthi ifocus yabo yayiyodwa, igoli labo lalilinye. Yabona bazalwane ngoba sila igoli lethu kungenzeka ahlukane, kodwa igoli lokukhonza uNkulunkulu liyi-one for every man. Kubo bonke abantu abakhona emhlabeni, igoli lokukhonza uNkulunkulu lilodwa, ukuthi siyofika ezulwini lasegoli. So labo baba laba abahambe phambili, noma abo baba nabo mama abahambe phambili, abaningi bahambe bekhonza uNkulunkulu faithfully, befundisa even abazalwane akade bengaphansi kwabo ukuthi indlela kaNkulunkulu ihanjwa kanjani. Ngamanye amazwi bebenza sure ukuthi babalekisela leli verse esicede kulifunda, ukuthi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena ezulwini, kodwa ngowenza intando kaBaba osezulwini. Kusho ukuthi la akusiukushumayela kusifaka ezulwini. Kusho ukuthi la akusukuthi wena uyakholwa. Kusho ukuthi la akusukuthi uyeza esontweni, akukufaka ezulwini lokho. Noma isonto lakho lingaba nama-millions, kukhonza ama-million esontweni, akusho ukuthi ama-million ayesontweni, ayezulwini. Noma isonto lingalikhulu kangakanani kuthiwa isonto lomhlaba, akusho ukuthi liyezulwini. Ukuya ezulwini kulele kumuntu as individual, akulele even to your pastor or to your bishop. Uyezulwini. Kulele kutheni wena how faithful you are. Understanda kangakanani uNkulunkulu, umsaba kangakanani uNkulunkulu, uyigcina kangakanani intando kaNkulunkulu. So leli verse ngicela ungiphindele ekhanda siye ku chapter number 3. Let's see, not everyone who says to me, Lord, Lord. Who says to me? This is Jesus. Yes. Jesus is the way and the truth and the life. Uti, there is no man who can come to God except through him. So not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter in the kingdom of God. James. But only the one who does my will, who does the will of my Father who is in heaven. Who does the will of my Father who is in heaven. Kusho ukuthi uma si-ashara ibandla thina, sil-ashara to God, silifundisa the will of God. Silifundisa ukwenza intando kaNkulunkulu. Asilifundisa ukusaba isonto. Asilifundisa ukusaba abafundisi nabapostoli balesi sikhathi. Silifundisa abantu ukuthi
uyedwa umuntu okumele bamesabe, that is God. Yeah. Uyayithola? So ke uthi lana akusibona bonke abathi Nkosi, lo mlayezo engiwulethayo ngiwuletha ukuthi umuntu nomuntu akakaye kwenza lento ekuthiwa introspection, akakayehlola ukuthi ume kuphi noNkulunkulu, ngabe ume noNkulunkulu or ume nabafundisi, ume noNkulunkulu or ume namasonto. Ngoba abantu endapha bebamba amasonto kanje bathanda amasonto wabo kwendlula uNkulunkulu wabo. Bafela isonto. Bangakhetha ukubulala bakunqume intamo bakulahlele abantu ngomfundisi wabo noma ngesonto labo. Kusho ukuthi into uSathane isebenzisile manje ususa abantu ekukhonzeni uNkulunkulu ngeqiniso wabafundisa ukuhlala emasontweni ukuthi yazi leli sonto lami ngina 20 years ngihlezi kulo or ngina 40 years ngihlezi kulo. Khona omunye umuzo kwabuzwa enkonzweni yabantu yabo baba lapha esontweni. Lo mbuzo lo ngiwuthande kakhulu. Uthi nombuzo Mr Chris uthi nangu umuntu uthi ngina 40 years ngikhonza, ngina 40 years whatever years iminyaka kodwa eminingi ngikhonza uNkulunkulu, ngithandazela into ethize, asithi mhlambe bekathandazela umsebenzi or whatever or indlu yaba noma ngaba yini ongayicabanga. Uthi ke manje lo muntu uthi ngithandaze for 40 years kodwa uNkulunkulu akazange wanginika lento. So uyafika kumbuzo uthi ngenze njani noma yiphi indlela manje sekumele ngiyisebenzise okungenani yokuthandaza, yokubuza uNkulunkulu noma yokucela uNkulunkulu. Or fanele ngiqhubeke nokuthandaza leyo nto leyo engithandazela or fanele ngiyeke. Or fanele ngenze njani? Right? Ama-answer walombuzo maningi. Kodwa ke engayisho ke for now ile yokuthi it happens abantu bathi ngina 20 years ngikhonza uNkulunkulu, ngina 40 years ngikhonza uNkulunkulu, ngina 60 years ngikhonza uNkulunkulu. Yes, una 60 years ukhonza uNkulunkulu, siyavuma. Kodwa kuNkulunkulu le 60 years othi umkhonzile ayikakenzi ngisho 1 minute uNkulunkulu. Hayi. Ngoba umkhonza ngokwendlela yakho, hayi ngokwendlela yakhe. Kule 40 years wena uthi ukuthi ngikhonza uNkulunkulu ayikafiki ngisho ku1 minute. Kusho ukuthi it happens ukuthi abantu bathi mina ngimkhonzile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu akezwanga lutho. All these 40 years, 50 years, 60 years because uNkulunkulu akafiki lutho, akafiki ngisho 100 pot ukuthi ngempela ukhonzile. Mayibekwe esikalini lento yakho ayikho. Nabafundisi abathi ngina akuqhamuka umuntu mina nginaminyaka emingaka ngikhonza uNkulunkulu awukafiki ngisho eminithini elilodwa ekukhonzeni uNkulunkulu. Wena uthi udala umkhonzo uNkulunkulu. Ngoba ngendlela omkhonza ngayo akusiyo le yena ayimisile noma akusiyo le ayifunayo. So kuthi uthi konke lokhu noma uthi uyathandaza kuya lena nje akusondeli nokusondela uNkulunkulu. So kukhona abantu abana proud ukuthi mina ngineminyaka eminingi inkosi sengihambe noNkulunkulu iminyaka emingaka. Ay yini ufuna powder kanti ufuna ukuza kanti yamthinta leyo uza babotha lento lena yabona into ishow manje isha abantu abaningi. I'm one of those people. I still ask mina namanje, and this is one of the reasons why I struggle. Angifuni ukuthi I struggle. I said ungenza ukuthi you are struggling spiritually. I struggle to go to church. Yeah. Because I asked this question, namhlanje ngizibuza ukuthi kahle iyiphi indlela. I need to tell uNkulunkulu mesimkhonze ngeqiniso. Ngomoya nangeqiniso, yes. Ngomoya nangeqiniso. Iliphi iqiniso? Mina I feel like asikafiki leqiniso leli. Ekumele asikafiki kwintando kaNkulunkulu. That's how I feel because I need have many questions and 99% abantu bayahluleka ukuphendula le mibuzo lena.
the church is divided because of iBhayibheli. So ibeka njengoba nje ngibona the church is divided because of iBhayibheli. Like angazi ngizokwazi ukumphendula. Ngifuna ukwazi ukuthi iyiphi indlela eqiniso. All right. And if we talk eternal, I'm asking this because you mentioned ukuthi akuna mfundisi or isonto elizokisa ezulwini. Ngiyaparaphrase la. Uthe kulele emntwini. Uthi yena. Ichoice yomuntu. Yes. Ichoice yomuntu. So by you saying that, to me iyanginikeza lento lena into vele esikhuluma no James nami nginokusho ukuthi kumele ube noNkulunkulu phakathi. Kumele ube noNkulunkulu phakathi, kumele ube nomoya oyingcwele phakathi. Yes. So again formally ukukhuluma ngalento le ukuthi if individual uclaim ukuthi une Holy Spirit kuye or unoNkulunkulu kuye, that person will never be deceived by a priest or a sonto. Angazi ngiyangizwa. Angeke aza deceive isonto or priest or ini uzoyibona indlela. So izomtshela. Yeah, ngibusela kule ndlela ukuthi kahle kahle yipi iqiniso, because many people claim to have the Holy Spirit, claim to have God, uNkulunkulu kubo, but seemingly the very same people are being misled by the church. Ngathi abazazi. James ngicela ungifundele Psalms 24 verse number 3. Phendula ngeverse. Ngakafiki ku chapter 11 verse 25. Funa nje ukunika iverse baba umothi. Ngoba manje mawuphendula wena ngokwakho kube ngathi verse 3. Chapter 24. Psalms. Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? Yes. Uyawuzwa umbuzo lo? Who may ascend the mountain of the Lord? Ngubani oyokhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyoma endaweni kaNkulunkulu engcwele na? Umbuzo lo. Sekune answer ithi the one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god. Swear by the false god. Yabona ukuthi umhlaba ingenzeka umhlaba uthi ukhonza uNkulunkulu kanti ukhonza the false god. So this scripture lithi ke ngubani oyokhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyoma endaweni kaNkulunkulu engcwele na? Ithi yilowo nenhliziyo ehlanzekileyo. Kusho ukuthi inhliziyo yomzalwane mayihlanzeke. Ukuhlanzeka kwenhliziyo yomzalwane kumqualifier ukuthi abe umntwana kaNkulunkulu, the real child of God. Bese lithi onezandla ezingenacala. Kusho ukuthi ziningi izinto ekumele zisuke kumKristu ofuna ukukhuphukela kuJehova, ofuna ukuya kuJehova. Kahle kahle uma uyibheka angithi mawungafika kuTimothy, kuno Timothy chapter 3 verse 16 ungifundele khona lapho. First Timothy chapter 3 verse 16. Verse 16. Yeah. Beyond all question, the misery from which true godliness springs is great. He appeared in the flesh, was vindicated by the Spirit, was seen by angels. Second, ne? No, first. Oh, second. No, first, second, yeah. Chapter 3, verse 16. Verse 16. Mm-hmm. All scripture is God-breathed. All scripture is God-breathed. Yeah. And is useful for teaching. For teaching. Yes. Rebuking. Correcting. And training in righteousness. Yabona ukuthi umuntu kaNkulunkulu azaphelele uNkulunkulu nazo izinto edingakalayo.
ngoba imibhalo le yonke iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. So ilungele ukufundisa, ilungele ukusola, ilungele for correction, ilungele ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele ekulungeni kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi la kulungiswa umuntu imibhalo yona qobe iyakwazi ukumlungisa. Umuntu sewuza esontweni Mr Chris, sewuza esontweni yena self sewune order, sewulungisiwe yiScripture. Uma esefika esontweni sewuyaqhubeka uyakhiwa, kwakhiwa umuntu ozoya ezulwini. Ulungiswa yini? yiScript. Izwi likaNkulunkulu lithini? Uthi uNkulunkulu anikwenzi lokho, uyabala eBhayibhelini. Lokhu kuyisona uNkulunkulu, lokhu kuyisona uNkulunkulu. Then umzalwane okwazi ukubaleka like uJoseph. uJoseph wakwazi ukubalekela isono. La bebona khona ukuthi uJoseph bekangeke akwazi ukubalekela isono uma aholwa inyama. Kusho ukuthi umuntu kaNkulunkulu kuze aphelele ebuNkulunkulwini fanele aholwe umoya, ahambe ngokukamoya. So lithi leli verse lithi imibhalo yonke iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. Yonke iphefumulelwe uNkulunkulu. Ilungele ukufundiswa, ilungele ukusola, ilungele ukukhuza ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Umsebenzi wesonto njengoba ngiqale ngesonto, umsebenzi wesonto ukulungisa umzalwane, ukucorrect umzalwane, ukufundisa umzalwane, ukurebuke umzalwane. Umzalwane uyakhuzwa. Amakhono namhlanje ngeke wakhuze. Amakhono namhlanje uma ungawakhuza, especially laba angazathi baphatha imali, yabaza baphatha imali. Abaphatha imali bawungamkhuza ukuthi lokhu nalokhu kuyisono, yokushiya nesonto lakho. Ahamba aye next door. Abafuna ukukhuzwa. Kodwa abafuna ukuya ezulwini, bathi bangabakholwa ezulwini. Abafuna ukukhuzwa. uJesu ukhuluma labo bantu uthi ngabantu abame emnyango wesonto, abangeni ngaphakathi futhi abavumeli umuntu ukuthi angene. Ngiyabona ngoba izenzo zabo zithi uyikholwa ongeke walikhuza. Yabona amakholwa namhlanje awakhuzeki. So ke lithi iBhayibheli lapho ke imibhalo yonke iphefumulelwe uNkulunkulu. Ilungele ukufundiswa, nokusola, nokukhuza ukuze umuntu kaNkulunkulu anjani aphelele. Khona lapho kuno chapter 4, cishe ungangifundela verse 3 noma ungaqala kwani kwakhona nje. Chapter 4. In the presence of God and of Jesus Christ, who will judge the living and the dead. Yes. And in view of his appearing in his kingdom, I give you this charge. Preach the word, be prepared in season and out of season. In season and out of season. Kusho ukuthi shumayela izwi likaNkulunkulu kuyisikhathi noma ngasiso. Bevuma noma abantu benganjani? Bengavuma. Ngoba izikhathi lezo zobuphila kuzo la abantu bengazi ukushumayela ivangeli liqondileyo. Futhi bengazi ukulivuma ivangeli liqondileyo. Wathi ushumayela ivangeli liqondile. Bazothi abantu, hayi, thina leli asilifuni, liyasicindezela. Sifuna ukwenza intando yenyama. Kanti wena umzalwane wakhiwe ngokukamoya, ufune kuhambe ngokukamoya. Uthi chapter number 8 kaRoma, mawufunda from verse number 1. Ngithanda isihloko sakhona. Sithi okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Uhamba ngani? Ngokukamoya. Kusho ukuthi ikholwa malifuna ukuya ezulwini, kufuneka liqale manje lichintshe indlela ebehamba ngayo bese lihamba ngokukamoya. Bese athi chapter 12 athi ningalilingisi leli lizwe. Chapter 12 wakhona kuRoma. Ningalingisi leli lizwe kodwa niguqule ukwenziwe ibentsha ingqondo. Kusho ukuthi ikholwa kufuneka liqale lidilwe la emqondweni. Ziningi izinto ezingcolisa amakholwa alesi sikhathi. Kufanele kudilwe la emqondweni, itransform ingqondo yakhe ukuze akwazi ukuhamba ngokukamoya, ukwenza intando kaNkulunkulu. Njengoba ngimentioneke abafundisi laba bakudala, laba abafundisi leba ukwamukela nje umoya ingcwele, ukwamukela ivangeli kaKristu, umoya ingcwele wangena kuwe. Sewuyaqala uyakufundisa. Kuba nezinto eChris obukade uzithanda, ozibona ungasayithandi because sewungene umoya kaNkulunkulu. Sekulawula abantu umoya kaNkulunkulu kuwe. Uzibona izinto bewuyithanda awusayithandi. Umuntu akubuze, how Chris, angisho mina besijwayele ukuyalena lena le, wena usayi lapha. I know. Lezo zinto sensitive for wena. So no uyalapha, no, I'm not comfortable mangiyalapha. It's like uyeza ukuthi ngazathi la kuwe kukhona umuntu okulawulayo manje.
mina kuke kwenzeka way back boma 2005 la ngangena kwamanye amabandla ngangisethembisa mangingena kuleli bandla ngeke ngayisho umsholo last ngezwe la kungathi kunento ephumayo la emzimbeni wami ekhumukayo kwangathi khona into like yabona mawukade ugqoke something bese iphuma like angazi lento ngayibekisa kanjani ingazathi lento oyigqokile like curtains yabona ilight izwe ukuthi iphume kuwe uyangithola ngathi ngiyangena kulelo bandla iyavele yaphuma egatini lento kwangathi yaphuma ngezwe ukuthi kunento ephumayo ngezwe futhi ukuthi amandla ngathi ayehla ngamangala ngingaka understand ukuthi yini lephumayo ay mangingene lapho ngihlala ngikhumbula ukuthi kulelo bandla ngizwanga ngisho ivesi elilodwa lashunyayela kulelo bandla ngizwanga lutho mina kodwa babekhuluma abantu bekhuluma bonke ba serious bajuluke labantu ba serious bashumayela ngabashuma kodwa angizwanga ngisho ivesi eli1 kulelo bandla ngathi nasikufika la sengithi ay ngiyaphuma mina manje sekufika la inkonzo yabo ingathi yaphela khona nami ngavele ngajaha eminyango ayophuma mangiphuma the very same spot la ngene khona egatini ngezwe lento ingena futhi la kimi nganga understand yini le nganga understand late umoya ingcwele akangeni la kuleli bandla akangeni la kungcolile mina ngigqokile nginomoya ingcwele ngithi ngiyovakasha kuleli bandla le bandla umoya ingcwele akekho kudala bamkhipha sebeyakhonza nje kodwa umoya ingcwele akasekho ngiyathola ngiyathandazela kubeka izandla kwenziwa yonke lento kodwa umoya ingcwele akekho kudala hamba bona bamkhipha umoya ingcwele so into ebalekile ke la Mr Ganda ukuthi into ebalekile yi relationship yakho nomoya ingcwele ngoba umoya ingcwele sathunyelelwa yena ukuthi azosiguide azosifundisa ukukhonza uNkulunkulu azosifundisa ukusaba uNkulunkulu azosifundisa ukuthi uma uhamba naye yiziphi izinto umoya ingcwele ungakufika e-store uthi uyothenga ukudla ulambile avela athi awuthengi lokhu uthenga lokhu uma ngalo why angikujwayele lokhu kodwa umoya ingcwele akudirected athenga lokhu ungakudli lokhu for wena kungcolile kuzokwenza ukuthi ungcole spiritually uzoba spiritually dead uma udla lokhu yabona so thina singabazalwane sifundiswa umoya ingcwele into esilahlekele manje emabandleni likhona izwi liyashunyayela emabandleni izwi kuyashunyayela kodwa into engekho umoya ingcwele emabandleni umoya ingcwele akekho ukhishwe yini ukhishwe ukuthi akusolwa akuyalwa akukhuzwa umuntu uyayekwa i-freeway mangakuza benza ngendlela abayithandayo yes mangakhuza uganda uzohamba unemali uyanikela ngeke asanikela usiza abantu ngemoto ngaleso sikhathi or whatever ayenzayo uyabona lento so asiye lapha ku chapter 3 verse 16 angazi uyiqedile la verse awuqede preach the word be prepared in season and out of season yes correct rebuke and encourage uyazi chapter 4 angisho mfunda yes uthini angisho yafana no chapter 3 no chapter 3 usho nje umsebenzi wabashumayeli yilo olapha ku chapter 4 ukuthi masishumayele izwi kuyisikhathi noma ngasizo singashumayeleli asishumayeleli ukugcwalisa ibandla sishumayele to depopulate hell and populate heaven that's the reason evangeli ukuthi abantu mabaye ezulwini umsebenzi wokushumayela masishumayele ngangathi sibakhuza sibasola sibayala bekhuzeka bese bayavuma ukukhuzwa bavuma ukuyalwa bavuma ukusolwa abantu we are ushering them to heaven yabona kodwa masingayenzanga le nto leyo kusho ukuthi sibase sogwini sishumayele siqeqebule kuzwakala ukuthi hayi ngempela ushumayele lo muntu kodwa umuntu akayizulini ngoba awumkhuzanga awumsolanga awumyalanga futhi akakhuzeki akasoleki akayalwa ibandla namhlanje aliyalwa mawuzobayala abantu balesi sikhathi uzobatshela ukuthi lokhu ku wrong nabo bazokutshela ama reason wabo baze bakukhothela abavesi wrong lawo bavesi abakhotayo bakhothe ngendlela yabo yenyama umzalwane uhamba spiritual uhamba ngokomoya uyezwa ukuthi lithi sola ukhuze uyale kusho ukuthi ikholo elisoliwe la khuzwa la yalo la seliyavuma ukuyaleka kusho ukuthi lelo kholo ulisezulwini wena ashara to heaven
ngoba uyalenza, uyalisola, uyalikhuza, liyayaleka, liyavuma ukuyalwa, liyavuma ukusolwa. Ngiyele ku-chapter 3. Isikhathi asenazo la. Angazi Kanda, kukhona ukuzwakalayo la. Akona kuyazwakala Motha. Sasengumbuzo nyana. Awungene umbuzo, ungene mhlambe sothi sifika lapha. Kuyenzeka ukuthi umuntu angithi iBhayibheli lithi the way, indlela eya ezulwini is through Jesus. Yeah. Ngeke usindiswe. Kuyenzeka ukuthi usindiswe ungayi ezulwini. That's why ngisho sifunda le chapter 7 verse 21 uthi akusibona bonke. Kusho ukuthi basindisiwe, bayakholwa. Kodwa abayenzi intando. Asibuyele lapho ngoba khona esingakuqedanga lapho chapter 7 verse 21 kaMatthew. Asibuyele azomuza uGanda ngoba kukhona into engazwakalanga kahle lapho. Yes. Chapter 7 verse 21. Akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni. Uyezwa la Ganda, labantu bathi inkosi inkosi bayeza esontweni, bayakhonza, bayanikela, bakhipha konke bayakwenza, kodwa inkinga ilele la. Funda verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Uyazi ukuthi lo muntu usindisiwe, kodwa uthi uJesu akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena ezulwini. Uthi ngabanjani abazongena ezulwini futhi? But only the one who does the will of my Father. Na into ebalekile, do the will of the Father, then you will enter in the kingdom. Because akusibona bonke abathi inkosi inkosi. Ungaya wena uthi inkosi inkosi ngisindisiwe nami ngisindisiwe. Njengamanje siyaya ku chapter 3. Ngoba uzoyizwa deeply lapha ku chapter 3 lento. Like ngizama ukuyiconnecta, reason engibuza le insindiso, ngizama ukuyiconnecta nale verse ya ku Psalms ukuthi angithi kuyabuzwa ukuthi onjani uzofika endaweni engcwele bese ithi lo onezandla onenhliziyo ehlanzekileyo nonezandla ezihlile. Umuntu onenhliziyo ehlanzekileyo ke nangu ke wekhanda ngoba kuningi kumele sichaze la inhliziyo ehlanzekileyo. Umuntu onenhliziyo ehlanzekileyo njengoba ufunda lo chapter 4 nalo chapter 3 uyamuzwa lo muntu uyafundiseka, uyayalwa, uyavuma ukuyalwa. Uyabona? Uyakhuzwa, uyavuma ukukhuzwa. Mangithi Ganda lokhu nalokhu ayi akukho kuhle, uNkulunkulu akakufuni. Lokho ukuzwa kahle. Then ngoba inhliziyo yakhe injani ihlanzekile, uyakuyeka lokho kuyisona. Uyabona? Ngoba inhliziyo yakhe injani ihlanzekile, ivuma uNkulunkulu. Inhliziyo ehlanzekile ivuma intando kaNkulunkulu, yenza intando kaNkulunkulu. Inhliziyo ehlanzekile nezandla inganacala. Yabona? Kusho ukuthi wena awusu umuntu otholakala noma kuphi, owenza noma obamba noma yini, ongena noma ikuphi. Ngoba inhliziyo yakhe injani ihlanzekile. Ngamanye amazwi ubalekisa umntwana. Khona into eyenzeka bengizokuchaza nje kabanzi lokho. uGabriel mayefika kuMary, ufike wakhuluma izwi, wakhulelwa uMary. Engathintwanga uGabriel, wakhulela uMary. Mayesekhulela uMary, uyahamba uyobona uElizabeth. Utshela uMoya Ingcwele ukuthi unoElizabeth naye ukhulelwe. Ukhuleliswe yini? Ukhulelwe noElizabeth. So ulokhuza uMary mayehamba immediately ebheka uElizabeth. Saxhuminga. Yes, Chris. Ngale nkathi embheka ethi embulisa nje kwagcuma umntwana. Wayesethi uMary hawu ngempela kuyiqiniso ebengutshelwa ingilosi. Uyabona? Kusho ukuthi lo muntu lo kugcuma umntwana ugcunyiswa ukuthi nala kuwe na upregnant. Kusho ukuthi lento yokukhuzwa ivangeli uma ngikukhuza uvela uyizwe easy because inhliziyo yakhe injani ihlanzekile. Kuvele kube lulo lingena linelizwe likaNkulunkulu la kuwe. Ngikhuluma nawe ukuthi Ganda lokhu kuyisona ukwenza. Awunama question amaningi. Awuquestion. Uvela uthi ngikhuluma kuvela bengazi. Inhliziyo yakhe injani ihlanzekile. Yiyo ke into eyenza amakhola namhlanje mawuthi awakhozi uthi why inganabo bani bayakwenza, ingani nomfundisi uzibani uyakwenza, uyasivumela futhi ukuthi sikwenze. Akabheki ukuthi uMoya Ingcwele utheni. Yabona? So manje uma behlangana uElizabeth noMary, umntwana wagida. Wajabula uMary wathi ngempela lento lena engitshelwe ingilosi is true.
ukhuleliswe yini umoya oyingcwele kunomoya oyingcwele la kuye so ke kulula uku-identify izinto zasezulwini uma unomoya oyingcwele kulula ukubona iqiniso eqinisweni uyabona esikhathini esikuzo Gandhi kunalento ekhona kune half truth eshunyayelwe emhlabeni that's why abantu bashumayela le ethandwa ngabantu leli verse nje silifunda uchapter number 4 lithi abantu mawuqhubeka nalithi bazozifunela njengokubatshwa kwezindlebe zabo abantu bafuna abafundisi abathandwa yibo hayi abathandwa uNkulunkulu ngiyabona lento so ke umoya ingcwele uye osiguide endleleni okwazi uma ekhona yena kodwa maye ngekho in the absence of the Holy Spirit, you will perish because ngoba umoya ingcwele akekho noma umuntu angacorrecta kanjani akubonise kanjani iqiniso ngeke ulibone ngoba wena ufuna le yenyama usenyameni awunamoya ingcwele into ebalekile ukuthi singabazalwane ukuthi umzalwane nomzalwane ufuneka agcwaliswe ngamandla kamoya ingcwele empilweni yakhe angazi khona okunye kanti so ke lento yamabandla ke yiyo elimazile Ganda njengoba ubona njengamanje abantu uthola ukuthi umuntu athi bekhona abanye nje ngingabatshela indaba yokuthi umuntu athi engane nathi siyakholwa or umuntu athi ngizokholwa kanjani mina oGanda abasindisiwe benza 1 2 3 nabo Chris uyabona ukuthi abantu abangakholwa bayayibona izinto ezirong bayakwazi ukusho ukuthi wena uthi usindisiwe kodwa lokhu yakwenza nalokhu yakwenza manje ngcono ngiright ke ngila yabona kushuthi ngamanye amazwi uvimba abantu abaningi okumele basindiswe ngokuthi wena uyakholwa kodwa utholakala wenza izinto ezingenziwa nangabantu abangakholwa umuntu engakholwa uthi leyo nto ngeke ayenze kodwa umzalwane uyakwazi ukuyenza ethola lento la so leyo nto ke ivimba abantu abaningi ukuthi bangasindiswa ngoba bazothi kuyafana mos abantu abazalwane benza 1 2 3 kodwa bathi basindisiwe yabona bese ke ithi ke eyami ke ngoba akusiyi excuse njalo leyo ukhumbula ukuthi uyakhuluma lo muntu but is not an excuse ezoblasta for a long time i excuse nje yangaleso sikhathi sakhe ngoba uma ngabe wena Chris uzofika ukuthi hawu umoto uthi yakholwa kodwa lokhu nalokhu uyakwenza ukuthi kuyamhlula okwabazalwana akakwenzi uyakwenza yena kusho ukuthi wena Chris une assignment yokuthi ungene wenze kahle kusho ukuthi wonke umuntu okhona emhlabeni whether uyakholwa or akakholwa mawukuthi ubona i-mistakes ekumele ngabe into e-wrong ekumele ngabe ayenziwa ngabazalwane kodwa beyenza une-assignment naye ukuthi angene a-correct that mistakes ukuthi athi hayi ngcono ngisindiswe mina ngoba ngiyabona ukuthi laba bayahluleka ngcono mina ngingene ngizokwenza the right thing evangelini so akekho umuntu ongathini ofreely othi hayi mina ngisave la ngisaved la ngikhona ngoba angiyenzi leya kodwa futhi angikholwa bese ucabanga ukuthi nawe uzwezule nawe ulindele ipunishment James angelela ufuna ukungena kule nto icede ukuyisho bamuntu ukuthi ya baningi abantu abasho njalo vele we see them ukuthi hayi mina angisonti angikholwa mara abakholwa bayinhliziyo ezimbi I think I saw someone posted it athi abeka abantu abakhohlekele njengabantu abasontayo yayibona lento le yes and I understand where that comes from because kaningi vele mawubona umuntu njalo esontweni awu expect izinto ebhedayo yes yabo masobona ayenza izinto ebhedayo vele automatically nje ngathi utshela nje ukuthi so ingiletha kulombuzo lo ukuthi like can I have a relationship with God ngibe nenhliziyo clean ngibe nezandla eziclean ngiyamukela uJesu and not go to church lokho esikhathini sakhe esikuso wena eGanda umhlaba wona is polluted and then nevangeli eliqondile kulesikhathi alisekho uyabona into engirecommendayo mina njengami ukuthi lelizwe elithi when 2 or 3 are gathered together athi uNkulunkulu am in their midst uyezwa lapho akusilibandla lelo ngabantu ukuthi uthathe uChris wathatha uGanda wathi madoda asikhulekeni
la ngoba asikalitholi ibandla or sikhuleke mhlawumbe until uNkulunkulu asitshengise the right church the right place where la singa fellowshipha nabazalwane. It's very good ukuthi sifellowship singabazalwane, kubalekile kakhulu. Kodwa ke njengoba ngisho ngithi this time esiphila kuso akhona amabandla amaningi, kodwa aweke iningi lawo aweke entandweni kaNkulunkulu, ahamba ngokwenyama hayi ngokukamoya. Therefore lokho kungakwenza ukuthi baningi abazalwane mina bake bangifonela, angazi noma ama phone number ngifune ngiwashiye ngoba baningi baye bawadinga. washiye. Bangifoneleke khanda bathi mfundisi Eastern Cape or Western Cape wherever ayikho branch esingahlanganyela kuyo or kuphi ayikho branch, yabona. Uthothi ayikho, but manje senze njani ngoba amabandla angcoli vele asho umunye ukuthi ngibuye ebandleni. Futhi mawuthi ugqoke ngumuntu othanda iholiness vele, even outside ngoba phela iholiness inside and outside, yabona. Athi hey bayangimangalela nalabantu bayigqokele ngendlela abathanda ngayo, bagqoke icephe whatsoever, yabona. Uthothi akakwazi ukukhonza lapha, ayibona ukuthi nami umoya wami awuvumi ngibe lapha. So sekumele wenzeni manje? Kumele nizame ukuthi uthola abantu ongahlanganyela nabo niyikhonzele endlini if kwenzeka, ngoba isikhathi esikuso vele isikhathi se-end time la kungcole yonke into khona. Bamuntu khona uma bafikile la e-studio bayi-3 bathi nabakhathela amasonto bayihlanganyela boyi-3. I think Sundays bazithandazele bona boyi-3. But sebahambile amasonto bakhathele. Yabona ukuthi baningi abantu abahlukumezekile emasontweni. Kufanele kuyadlala emasontweni. Ngikutshela mina way back boma 2000 bengithi nangene amabandla amaningi engeke ngawahamba azange ngithole le holiness. Ngitshela mina ibandla nebengithi ngihlanganyela kulo, kodwa bewubona uthi na uthi yabheka ubona kushoda lapha, yabona. Yakhonzwa khona kodwa khona la kushoda khona njalo uhlale kunento. Each and everywhere uthola ukuthi kukhona kuyakhonzwa kodwa kunento eshodayo, uyayibona lento le ukuthi ndokumosi bayahluleka ukukhuza kodwa kusobala futhi, uyayibona lento kuyabonakala. So that's why kungcono ukuthi abazalwane mabebona ukuthi kunjani, akukho vele la bengahlanganyela khona, bavele bazihlanganele nalabo ababili abathathu bamkhonza uNkulunkulu. Ngoba what is the use ukuthi uye enkonzweni kanti umuntu lo uashara in hell, yabona, ukusesogwini. Lo chapter number 3 ke lokhuze ngoba isikhathi sethu ngathi sesime kabi. Ngeke safika kuye. Singamfunda baba. 10 minutes. Okay. Awumfunda chapter 3 verse Revelation chapter 3 verse 15 and 16. Sizofunda nje ngithi kancane ukusummarize kuye. Verse 15 and 16. Yeah, 15 years. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. Yes, lalela. Uyezwa la umzalwane la. Uthi uNkulunkulu, I know your deed. You are not cold, you are not hot, you are not cold. Kahle you lukewarm. AmaKristu namhlanje alukewarm. Phakathi nendawo asivivi. So uNkulunkulu uthi ngiyakwazi. Thina singakhohlisana singabantu emhlabeni, but uNkulunkulu God knows us. That is why ngithi leli verse eli chapter 7 esilifundile lithena akusibona bonke abathi inkosi inkosi. Because why? Because abantu abazalwana abaningi balukewarm, bayakhonza bona, bayakwenza konke kodwa inkinga yabo injani? Balukewarm. Bakule uNkulunkulu angayifuni. uNkulunkulu uthi you better be hot or cold. Kufuneka ubande noma ushisa. Ukuze ngisho mawubanda urushisa uyahlukanisa ukuthi hayi vele mina angikhonzi ke angikho ke evangelini at all, angiyiqale ngelendle ngoba lo mzalwane oba lukewarm uba phakathi nendawo ublock abazana nabaningi ekukhonzeni uNkulunkulu ngokweqiniso. Yabona ifunde James. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. Yeah, okay. So, because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Yabona kukhulunywa ngekhola ngomzalwane. Amazalwane amakhola lesikhathi aphakathi nendawo. That's why umthola ngapha umthole ngapha. Akahlukanisi. So uNkulunkulu uthi ufuna ukuthi singathini cace ukuthi sibelonga kuphi,
singaba kaNkulunkulu noma sibo, singabazalwane noma sibabazalwane. We are born again or not born again. Because lokuba phakathi nendawo ubukeke njengekholwa kodwa actually you are not ikholwa. Inhliziyo yakho, uyabona inhliziyo yiyo ekhuluma kakhulu kubazalwane. Ngiyangizwa abantu bethe yazi ukholwa kusenhlizweni thina, ukholwa kusenhlizweni. Asina uNkulunkulu akanandaba ngaphandle. Sengichazile ngathi imoto uma uyibheka iwashiwe ngaphakathi, uyakwazi ukubona ukuthi iwashwe ingawashiwe ngaphandle, ngaphakathi iwashiwe, uyakwazi ukubona ulapho uthi hayi le moto iclean. Imoto futhi iba clean ngaphakathi ngaphandle. Bese uyabona iclean le moto. Yebo. Njenge cup yokuphuza itiye. Ngeke ngasho last ukuthi icup uma uphuza ngayitiye uphuza amanzi. Mayingaba clean ngaphakathi bese uthi hayi ngaphakathi clean ngaphandle ingcolile. You freely uyabona ukuthi ku dangerous kangakanani. So ibandla ke lena namhlanje linjalo. Libukeka lilihle kanti ingcolile. Libukeka lilihle ngaphakathi malisho. Lithi kodwa ngaphandle lingcolile. That's why bethi ke ba clean ngaphakathi kodwa ngaphandle. So la le verse likhuluma manje zobhlungu ukuthi awubandi awushisi uphakathi nendawo. Athi uNkulunkulu ngiyakwazi. uNkulunkulu God knows us. Yasazi uNkulunkulu. Usazi futhi kahle emhlabeni wonke. Akekho umuntu ongamfihlela uNkulunkulu angama inhliziyo yakhe. Angeke sikwazi ukufihlela uNkulunkulu inhliziyo yakhe. So yilokho ebengifisa ukuveza nje kancane ukuthi awubandi awushisi uphakathi nendawo. Kusho ukuthi ufune sibe ngabi ngamakholwa angabandi futhi angashisi andikindiki aphakathi nendawo. Funeke sicacise ukuthi siyakholwa noma sikholwa. Ifunde James from 15. Yeah. I know your deeds. That you are either cold nor hot. Yeah. I wish you were either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Yabona lapho ku dangerous lapho. Ukube bengizoba nesikhathi bengizothi ngifundele uverse 1 wakhona. Umfunde nje ngoba kunento ekhona lapho. Uthi ke lapha ku verse 1 uthi uthi ukhuluma ngamakholwa. Still ngabazalwane lapha amabandla wonke ukuthi sorry. Ukuthi kunabantu abanegama lokuthi bayaphila kanti bafile. Uyayithola? Khulunywa ngani amazalwane ukuthi amazalwane abaningi banegama lokuthi bayaphila kanti bafile. Why befile? Because imisebenzi yabo I represent uNkulunkulu. Our duty here is to represent God. We are representative of heaven. We are ambassadors of heaven. Therefore fanele siphile ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Chapter 7 ke lo semfundile kanda. Uthi uthi akusibona bonke abathi inkosi abayumbona umbuso kaNkulunkulu bese biyaqhubeka ithi kodwa owenza intando kaBaba osezulwini bese iyachaza ukuthi unjani lo wenza intando ngasezulwini ufana nomuntu owakhelwe phezukwedwala abakhelwe phezukwedwala noma ngafika mapha ama-storms izimo abanyakaziswa ngoba bakhelwe phezukwedwala. So uthi uNkulunkulu ke abantu abakholwayo abenza intando kaNkulunkulu ubafanisa nabantu abakhiwe bakhe uyazi nawe makuthiwa wakhiwe phezukwedwala kusho ukuthi ifoundation yakhe strong. Yabona? So wakhelwe phezukwedwala. So uthi ke abakholwayo that's why lithi iBhayibheli akusibona bonke abathi inkosi abawungena ezulwini kodwa ngabenza intando kaNkulunkulu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Angazi ukuthi sifike ekugcineni. Ngishiya amafoni number ngisho abaningi bakhale ngamafoni. Ngashiya baphatha. 0733 777 974. Aphinde futhi. WhatsApp 0733 777 974. Siyabonga kakhulu baba Motha sikubone futhi ngokuzayo. Okunye kokugcina ngicela ngisengukhohliwe next week nge26 ngiya eMpumalanga. Bathi kusemadadini. Kunemvuselelo ezoba ikhona eMpumalanga nge26 endaweni yasemadadini Malelane. Bathi kwamhlushwa eMalelane. Bathi kusemadadini. So ngizama ukulungisa la ngoba abazalwane laba bangale basuke babhala amadadini. So abantu so abantu abaningi bacabanga iNewcastle kanti akusiyi Newcastle iMalelane. Ngile ngako Nelspruit Mount Nelspruit eMalelane uyandlula Nelspruit. Yes
Motha besizwa sizoyi-streama manje sekudini. Uyadlula nelespray. Hayi sekumele uNkulunkulu asibusise ngebhasi bafana manje imonto. Kumele sithole imonto manje besizwa sizoyi-streama le nkonzo. Malelane. Hayi manje sekudini ya. Yandlula impela mina nelespray. Uyandlula. So siyakhona. So ngizama ukucorrecta leyo ngoba ibhaliwe la ukuthi madadeni abathi abanye bazalwane. Abanye bathi hawu manje wena uthe eMpumalanga kanti ngibe eNewcastle nto yakusiyokho babona lo madadeni. So imadadeni yale eMpumalanga bathi Kamhlushwa mawundlule Malelane. Vele town lakhona Malelane then bese uba Kamhlushwa. Le ndawo ke madadeni lapho ke kwaMhlushwa. So ngizama ukuyicorrecta nje ukuthi abazalwane abaningi bazi ukuthi lelo khuze be-advertisiwe akusiyi madadeni yaseNewcastle kodwa imadadeni yaseMpumalanga eMalelane. Amen. Siyabonga kakhulu Baba uMotha ngokuthi usivakashele namhlanje. Kuhlale kuyintokozo ukubonana nawe sikhulume ngeindaba kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Okunye. From 3 sizoba nemvuselelo 3 za August. Sine conference. Kophi la inkonzweni Tsakani. Hayi leyo enye yasizo zayo sizoyistreamisa eduze. Amen. Jesu Kristu inkosi. Okay. Siyabonga kakhulu Baba uMotha sekubona okuzayo. James, are we out or what? We out. Yeah, we are.